Phakama nawo mama. Let us watch as the apostle prays for this lady. As you are watching at home, the same miracle can manifest in your life. Hamba nobani umama na. Uphi lo hamba nomama? Kwenzekani ngomama ikuphi angakwazi ukukwenza? Hey, unenkinga yemsipha, amadolo, yiqolo. Akakwazi ukwenzani? Awuyehluleka nje ukuhamba kusesikhathi. Okay. Baruphatha induku njengamanje. Yamsisi. Uyona azama ukuthi ayilo imncede makahamba. Nangakayiphathanga ke. Ube umuntu hamba hlale phansi. Hamba hlale phansi. Bamshaya ngezilwane. Lulani isandla seni kuyi. Namhlanje ngithi ayiphohle kakhulu ihambe. Badlala ethi amen. Hlala la kulesihlalo lesimama. Kulesihlalo sami. Hawu moya engcwele. Hlala mama, hlala mama, hlala mama. Naso ke isihlalo, hlala kulesakami isihlalo. Very good. Lole inyawo zakho ngikuthele ngalamafutha. Nonke kumele nitholela amafutha wami. Anithi amen. Amen. Lole inyawo zakho. Ngipha amadolo akho mama. Hlikihla nangapha. Hlikihla lamafutha lawa anamandla uqoba ikhanda lami ngamafutha kamoya. Kodwa namhlanje uqoba amadolo akho ngamafutha kamoya. Bathi kunomoya obungoma onihluphayo lapha ekhaya. Ubani? Ubani uthwase? Sisomdala nje. Nomoya obungoma obunihluphayo lapha ekhaya. Ubani omunye? Nonhlahla nawe wahamba isangoma nami futhi ngathwa. Nawe futhi unomoya obungoma ngozwayo la. Jesus name. Shale izinyawo lezi sesikhululekile. Asithi step number 2. Shaya phansi. Shaya ngapha. Shaya kakhulu. Shesha ke manje. Shesha ngapha. Asambe ke manje. Ziphi izandla kule nkonzo. Ziphi izandla kule nkonzo. Woza mama. Ibandla lithi amen. Abengahambi. Hlushwa imsipha. Bakhomba ufika uhamba kanjani. Nansi induku yakho bamba induku ukhombe mina ukuthi bohamba kanjani. Sakhumbula ngoba imvamisa yabantu abamba ngenduku bayakhohlwa bohamba kanjani. Bogijima kanje. Bese ugijima kanje. Sengiyaphila manje akusahambe ngalendlela ade ngihamba ngayo. Awu. Ayakusahambeki. So nimele nibe nosawuthi obovu. Nuqhele lapha egcekeni nisho ukuthi umoya ubungoma engubonile mina awuphume. Nibe senikorobha ngesawuthi emhlophe phakathi endlini. Lamanzi angqolile niwaqithe ngaphandle kwegceke. Nithi sicitha lo moya ubungoma sithi awuhambe ngoba yiwona ososebenza njengefufunyane. Sebenza njengefufunyane lapha ekhaya. Manje ke ngilalele ke mama. Noma njengoba nihambile bawubamba bathi nobungoma noma ningayothwasa angeke nibe izangoma. Ngoba kusana moya obungoma. Kunefufunyane eselihlalela ukumosha. Amen. So wena emzimbeni kuyodingeka ukuthi ke uthole usawuthi ugeze uphinde ucume ngawo. Ngeke iphinde ibuye inkinga zakho. Sambe for good. She came to the church dependent on a crutch she was using on daily basis to balance herself. Little did she know that today was the day of her healing.
She is now able to walk and has regained her full strength. Follow the Apostle and attend his services. Your miracle is awaiting you.